Sawubona. Ngibingelele nonke nizobukela le video le. Ngizocela bandla lomkhulu lo kuthiwa uNgizwe aphume ey'nganeni bakithi, akaphume nje ey'nganeni. Ukhuluma esekumuntu ongathi akazele, unonya, inhliziyo yakhe ibhitha nje. Indlela ayiyona angamazi, yini inkinga yakhe? Siyawazi umlando wakho wena. Mhla usuku luqala umthandene lapho kuze wa-interview wena wam-interview-wayo. Wathini? Kodwa umbhuqa wawuzwakala ukuthi uyambhuqa. Uyakwazi nawe lokho nenhliziyo yakho. Suka ezinganeni, yekela ingane, ubaba ononya, nomona wena. Unomona, umdala kabi ukuthi ngaba umzali onje. Ingane ngikholelwa ukuthi ingane ayikhuliswa umzali wayo yedwa. Lento oyikhulumile ku-Patrick ayimnandi nakunoma ubani. Sho ingabe uyabhimba-ke? Umbuzo wami owodwa-ke kuwena, uma kuthi uyabhimba, umuntu ocula kahle ucula kanjani? Umuntu ocula kahle siyayithanda-ke le nto eculwe yona leya ngane le lokhu ukubhimba kwayo-ke bese kuthanda-ke thina. Le nto oyenzayo imbi, akuyona ukwakha leyo nto obukade oyishilo kuleso studio sakho. Ayikhona ukwakha, awukwazi ukwakha bhuti. Angazi ukuthi uma kuthi awukwazi ukwakha kuyesabisa-ke emzini wakho. Kuyesabisa, kushuthi wonke umuntu adonsa abheka le khuzona awukwazi ukwakha umuntu ngendlela. Ku-wrong le nto oyenzayo, i-wrong. I-wrong webhuti uNgizwe Mchunu, i-wrong leyo nto. Yeke, ngizokugxambukela ey'nganeni, yekela iy'ngane, phuma nje ey'nganeni, phuma enganeni. Xolisa futhi leyo nto oyishilo enganeni, ixolise nje. Usugange ingane. U-Patrick uyidlalela into yakhe, uyozenzela into yakhe. Bayayithanda abantu. Wena uhlanganaphi wena? Uhlanganaphi? Bye bye. Ukonakala lokho okwenzayo, u-wrong kakhulu. Ungcola nje, ungcola, inhliziyo yakho ayikho right. Akakhuliswa kanje umuntu ngendlela oyenza ngayo. Khulumiswa umuntu ongazele, engathi akazele nje, ongenandaba, unenhliziyo embi. Akalakhiwa-ke kanjena izwe bhuti. Phuma ey'nganeni.